Hey, Joseph. Emaqala. Lento le enhlekjo ayingiphakathi kahle yazi. Ntjaka wa tseba go tšhelete re tlhokela gore re reke di-steroid ntjaka o re ntjaka suni enough ntjaka re boba dikweta ntjaka man ke nyano Ndoda, ungayibhili into le. Ishap kuwe lento leyo. ntjaka yone Mashallah. asitshweredi ne mare ntjaka ntjaka if mazulu bana ba ka find out ne magata ba tlo ba involve mo ne mare bethu a re tswela o mone mazungu to mona mazungu wa chisa ntjaka o patile yo ntjaka bethu mo patile mo kana wa chisa Umazungu uyashisa. ntjaka wa chisa o levala sebe bethu mona le motutsi ka mtaka class story na sebe wena wa kana Mara still. ene la tshwere nyoko this is why sa ka mna go motlogela siting na hae Hayi, mara still wrong le. wa bona wena bothata bao o itse go go tletse tome mo khone re tsita matsetsa hao Safana ngiplume ngawe la. ntjaka na a se taba holo tja ke tlo tswa yi ke a tswa mo ka sena that is why ke skema batho so ntjaka ke ne ke mandi chelete so kena ka mo ke tswa ka Ngakho into yakho ne bazokubamba. And ngizokukhipha mithi ya scam. ntjaka waya no kenya no ka go mopimpane Ngizokukhipha. senza jwalo Lento le wrong into le. ntjaka ke na chelete man Hayi, angeke siphila so. Lona kona kude kamshana lona. Hayi. Kodwa wenza njani? Nakhona mabona kude kamshana. Sisi, vala sisi. Wenzani? Hey. Awuvele wakhala lo mabona kude kamshana. Hey, hawu. Inkinga ke le. Yazi bengazi ukuthi uvele ukhale nje esikhaleni. Hawu. Sisi. Yeah. Hayibo. Hlula wena. Hawu. Wesisa ungitshele kahle. Usho ukuthi usemathandweni ngaleyo ndlela impela. Lalela bhuti. Thando lishisa be. Hayi wena Hawu. awena Kahle. Niqala unje lapha nonke lapha komanzini. Ngizocula othandweni. Anifuni ukuba strong. Nifone la. Niye kuba ndekendeke. Awukahleki webhodi. Ibambe nje lapho sakhuluma ngobandekendeke. Obani abandekendeke? ubuza kahle uthi kahle kuba nontengenteke la. Cha. Into engizama ukuyisho lapho ukuthi nina ningitshela ufuna ungitshela ukuthi anikwazi ukuphila ngaphandle labantu abanithi intandana. Webhodi, ingakho wena nenjabulo niqhelelene nje. Kahle na ngikhuluma ngenjabulo. Awazi lutho ngenjabulo wena. Yiphi intombazane ehluzeke kahle la ekhaya ingazwana umuntu ofana nawe? Unqono kabona bhuti. Hawu, ngokho. Yeah. Uthi yazi into engayiboni la maduzane. Mase ngiphethe labafana. Masibuya phela ukuyoshala umshikashike siyoshaya webhodi. Ayi, wabafazi, zobe sekuyiwena. Zobe sekuyiwena la kimi. Zobe sekuyiwena la kimi. Lapho ngiphethe umsindisi ngithule nje. Ngiphethe umsindisi nizobona nina. Hawu. Lo umsindisi uzokungithathephi ngoba phela uzothola uthi la fish phela kuleyo mshikashika sewona. Alimeni, nakhuluma ngemishikashika nje phambi kwami. Umshikashika lo ngikhuluma ngawo. Bana ukhuluma nge-heist. Wabi heist. Igama lami lesibili lelo. Zaligel. Nawe khona kule nto anti. Akusi heist besikhuluma ngesonto. Amen. Uyambona ngithi uyambona usibusiso uqondile ugqoke nehembe. Wena uzoba yini bayibize amabhera. Yabona? Yeah. Uzophatha iBhayibheli uzofunda. Wo. Lento yenu yesonto anizwa cela udlala ngami. Nimdala mengaka. I-high standard ngikhuluma ngayo.
Okay. Ngikhuluma iqiniso. Ayimtshele anti balile anti. Inkinga esinayo. Zandile. Uhlala usefonini. Kanje. Yabona la manje. I love you. Uhlala usefonini uyajola. La ndlini akusaklinwa, akusaphekwa. Wena uchetha ne-AI robot. Iviki eliphelile leli usendele u-2,000 rand. Wamsendela u-AI robot u-2,000 rand. Awukazi umbone lo mfana. Manje umshikashika esuplenayo ukuthi sithathe ifoni yakho. Anti, ngiyasebenza. Yimi futhi wethi imali la endlini. Nina enhleli, wena engaklini nipheke. Hayi, Zandile. Sibadala thina ngeke uze usitshele leyo nto. Futhi nje mina njengami ngimdala, ebona i-lipstick yami iyaphela. Na i-lipstick yami iyaphela futhi ngicabanga ukubona ngigcobisa ngidala. Maria phela i-lipstick yami. And ngoba iphela kanje, you are liable. Isilungu sisho njalo. You are liable to buy me. Uliable. Ayi. Iphelile. I-problem yakho ukuthi wena Zandile uyajola. Zandile uyajola Zandile. And then let me just Ayibona yenza kanti manje. Umuntu yenza kanti manje. Ey, utheni umuntu kanti uthe usisi uliable. Ey. Kodwa Zandile girl. lento yakho kuba liable. Ngimdala ngingaka kumele ngigcwele mina manje. Ayi, wobhuti. Nawe anti. Ayavele ngisambeni. Asimshiyeni usisi. Hayi, aswaba. Asimshiyeni usisi. Wazwa inkinga kodwa mntaka baba. Hayi. Senenza lento yenu vele. Sibusiso. Hlokami nyaluma. Where's my wig? I told you that the auntie for downstairs, she took your wig. Sibusiso, can you see my head? I want my It's wig. beautiful, it looks nice. You want to wear so when you let a woman bully you, Sibusiso? She had a gun, what did you want me to It's an do? excuse, we're not Sibusiso. You wanted me to get shot for your wig. You know what? That auntie for downstairs, she's a problem, that auntie. She's a problem. And that family has demons. I'm telling you, demons from KZN. How do you know they're from KZN? They're Zulu people. The guns. Hey, Sibusiso. Okay, that exercise I'm a demon. Yes. So we need a plan to get that aunt. A plan. You are the man, think. No, but you are the smart one. I'm admitting you are smarter than me. You. Yes. So you need a plan to get that auntie so that we can take the demons out of there. Me, I used to be a pastor. I know these things. Yes, tell me the plan. You're gonna go and tell the auntie. Wait, I have some stuff that I have. Wait. You're gonna go and get that auntie from downstairs. I suppose it's in English. Relax. And then you're gonna tell her. Suppose it's a lower in English. Relax. It's my stuff. It's English stuff. You're gonna tell her that there's a wine tasting by our house. Then you're gonna go and fetch her. And then when you fetch her, you're gonna bring her here. And then when you bring her here, we're gonna put wine inside here. But don't finish all the wine, because you know me also, I want to drink later. Drink. So relax. Gonna put in here, then you're gonna give her. And then when you give her, she's gonna faint. After she faints, we're gonna do the exorcism. You're gonna exercise the Me, demon. I'll do it. I used to be a pastor, I told you. How will you get the demon out? We'll get it out. Don't worry. We'll get it out with holy water. Okay. Sure. So nitamkuma kwini? Go and fetch her. Nitamkuma kwini? But you know I don't understand your language. Where will I find the lady? She's outside there. If you go close, I saw them walking around outside. Just go. Find her. Yes, go do it. I'm gonna mix. Go. Uta exercise. Go. Nitafamba. Yeah. Go. Kasima kama. Go. Okay. Yabona-ke namhlanje bafana bami. Soqoqa umlando. Siyenze heist. Auntie, kanti siyenza namhlanje loo nto. Ngoku. Auntie, boy, thina asikakulungile lokho. Asilungile nese. Asikakulungile sinamfoto asikayilungile. Ayi asekayilungile. Okay, auntie. So
ingasikhathi sini soyishaya ngasikhathi sini khona manje. ayi vele ayi noma kulungile-ke anti kulungile asiyenzile Dolani uyakusangishayisa Uyabona-ke sesifikile lapha. We are here. Let's go. We are here. We are here. Sesifikile. Wazi wena ngiyaqala wena. Sesiyayiyeka indaba ye-heist. Oh, nina ngavele ngabona ukuthi ngizongiphika kanjani. Hayi ngiyaniyeka mani. Uyabona kuzenzani? Oh, auntie. Ninjani? Uhlekani? Nginjani? Uhlekani? Afiyani khona. Unikhombela yini? Afiya ngiyale. Oh, okay. Ninjani auntie? Right yini? Ngini business auntie. Eyani business? Balini wine testing. Wine. How many percent? 400%. Oh, manje kufunani? Uyita tester away. Manje asam. Uyita tester ne yes. First customer. Manje uyita 6 pack. Ntakunika 500 pack ayifamba tester fee. Yes. umazulu lo ngitshile ngathi ukuzibhala ngibona ukuthi uqoqile oh yebo baba yini mam bheka kanje bathi ngibona isibawo yini Sini. Why? Kuhle. Nginenkinga. Inkinga yakho. Kufuna ngifundisana ukujima. Phela manje ngendoda entsha. Kumele wena nebhodi nayo issue. Khuleka ma. Ejimeni sebafina aba-right. Okay. Marijuana before to garage. Yeah. Relax. See you next time. Yeah, zo imali. Wabona like awuziva wena sister zayo like Yeah, ne. Ngiyabuya. Okay. Ngiyabuya. Okay. Angeke uthule. Ngiyamskema futhi. Hayi. Ntaka uyithi kasokhwaba ke. Business mindset njani? Business mindset. Kahle makha. Mele ke ukhuphule ama-shares otherwise uzokhipha. Ma wena ukasekeleke wena. Ngiyakhuleka man ngika-raise man. Wabona? Sengifike. Oh ma. Sesiyajima ke. Oh my. Ama-squad. Kwanje bana. Kwanje. Laba babiza ngama-squad Pro Max. Noma ubani mina no Jerry. Okay, ngizengike. Into engiyenzela yona. Umakade. Sengifundisa mina. Yeah. Uthi. Uyayisa. Sengifundisa nina kumele nibhadale mina. No, angisho phela. Let's state. Akusunoma ubani, yimi noma cha. Phela ke rona re tsewang kaofela. Ke ntho tsa rona. Yazi into yekani. Oh, hawu.
Ngiyangena mos. Menze ifitness. Two. Auntie. Famous auntie. Leeway. Premier. Paris. Tasty. Nice. Taste. Pause. It's good, no? Yeah, pause. Yeah, auntie. Yes. Some more. Take. Pause. Yes. Kahle ne? Pause. Oh, we're taking a break. Pause. It's working. You're feeling it in your system, ne? Kahle ne? How many fingers? How many fingers? 60. Yeah. It's working. Kahle. Yeah, auntie. Kahle ne? Yellow ball. Yes, skin what what. Yeah. Relax, auntie. Alo ke tla. Etlela. Yeah. We don't have time. Get the Bible. I look Bible. Get the Bible. Look for the Bible. Get the Bible. We don't have time. Quick, give me. Yeah. Now, start praying. Shimon. Go. Fire. Go. Come on. Go. Out. Yeah. Leave this body. Now. Out. We cast your eye. Leave. Auntie. Another. I'm gonna be heist. Oh, Nintraki. Wena ufana ngifakela umthunzi wenkukhu. It's her. Auntie, ukutayini auntie? But you know what? Tell her about your brother. Wena, uyakutshela lo nkathi efike ekhaya wathi ngawo. Uthi uyisithuphethu. Uyisiyo yona. Wathi wena uyisiyo yoyo. Ude uyisithuphethu. Phecelezi useless. Mara antipana kuyini sibusiso punta. Pana kuyini sipunta sibusiso. We'll talk about this later. Auntie, tell her about your brother. Brother yayi auntie ngomela wiki. Tell her about your brother. Brother yayini ngingeke wiki. Auntie, imagama. Yewena. Imagama manje. Uzonibulala nina yazi. Niyabazi abafana bami. Niyamazi usibusiso noBhekuzi. Bafana bami ngizobalanda. Sizogcwala ngani namhlanje la endlini. Angeke ngibambe ngashona. Ngeke ngishonela namhlanje mina nowabili. Auntie. Tell her about your brother. Ngingeke wiki. Oh, ashula. Anu record. Uyamazi ngubani mina? Ngucrocodile umagwinya zonke. Magwinya wayini auntie? Demons. Auntie. Let's go. Aye. Let's go. Auntie ngingeke afford. Ngiyanzofa namhlanje. Auntie ngingeke Wena. afford. Auntie awili. And when? Yo, auntie. Auntie. Wabuza auntie wiki. Bye, auntie. Wani khom. Relax. Usa auntie wiki auntie bonus. Wani khom. Sit down. Usiso. Kahle phela futhi. Ayo athi ngiyamthenga mina. Kahle phela futhi. Ngiyamthenga wabuthi. Usebuyile no-anti. U-anti akakabuthi. Ayi. Kahle phela futhi. Ngiyamthenga u-anti. Ubhekana no-anti. Ayi wabhekisha kodwa u-anti. Sangibamba izinja. Sangibamba izinja. Bekuso. Sangibamba izinja sibusiso. Bayangidraga. Obani anti khiphe igazi. Yabona nje umuntu onamashwa. Yazi vele ngabona nje ukuthi kahle vele ngihambe ngiyolwandle. Ngiyokhamela ufish. Anti, obani nabo anti khiphe igama anti ngishone kubona manje. Khiphe igama. Draga sibusiso. Obani anti. Akuyona intombazane
shekhanda yaphezulu. Hawu. Anti, yabona manje, bhuti, azami zosebenza ngalabantu bhuti. Ashone bo. Anti, hlala thule kanje anti. Ngizobabonisa mina bhuti. Asabe bhuti. Benzani kwabi wami? Bhuti, bazongilinga bo. Siyafleka njalo siphusha impilo